Yini functional group? I-functional group ke is a bond, atom, or group of atoms that give a molecule its chemical properties. Iqonda ukuthini lento le? Ithi i-functional group kwamanye ama-organic molecules siyathola iyini iyi-bond. Kwamanye kusuke ngesiyona i-bond, kusuke kuyini kuyi-atom. Kwamanye kusuke ngesiyona i-atom, kusuke kuyini yi-group of atoms. Le bond noma i-atom noma i-group of atoms yenza njani? Inika le molecule ini ama-chemical properties noma ama-properties akhona. Mengikhuluma ngama-properties akhona ngiqonde boiling point. Yini boiling point? I-boiling point ile temperature le la khona leyo molecule yakho iboila khona ishintsha kube liquid iba yini i-gas. I-molecular formula i-molar mass umbala wayo leyo nto leyo njengoba ikhona leyo molecule. For example amanzi, uyabona nje amanzi H2O kune functional group yakhona ngisazochaza ukuthi kanjani. Amanzi njengoba ngamanzi ahlukile kuno paraffin, kodwa uma ukubuka lezi zinto zo2 kunesigubhu sika paraffin la, kunesigubhu samanzi la, umbala wakho uyafana zonke zikhalales. Uma ungazi ungafika nje wena uvule sodo uthi uyaphuza nisuphuza uparaffin. Ukuze kube uparaffin kunento ekhona kuparaffin eyenza ukuthi kube uparaffin. Leyo nto sibiza ngani? Nge-functional group. Ukuze amanzi aphuzeke kune functional group ekhona eyenza ukuthi into ibe yini amanzi. La H2O ube yini amanzi. Ngizokwenzela ke ibonelo. Ake singene kuyibonelo ke zama functional group.